Siyakwemukela kwesinye isiqephu sethu sezindaba i-eThekwini News in 60 seconds lapho sikulethela khona izindaba zikamasipala eziphambili kuleli sonto. Ubuholi bukamasipala weTheku bushiye abafundi bemamatheka bengaqedi ngesikhathi bohambele izikole ezintulayo ngohlelo lokuvulwa kwezikole i-Back to School program. Kulolu hlelo abafundi banikelelwe ngumfaniswano wesikole, izinsiza kufunda nezinto zokugeza okulekelela ekutheni kunciphe izinga lokulova esikoleni, izingane zikwazi ukugxila ezifundweni zazo futhi zibe nokuzethemba. Bekuyinjabulo yodwa emphakathini waseSankonje ngesikhathi kuvulwa ngokusemthethweni umtapo wolwazi wakule ndawo. Umkhankaso kamasipala weTheku wokuguqula indlela yawo yokusebenza okufaka nokushintsha uphawu lwawo uya ngokuqina njengoba usuphumele nasemphakathini. Lo mkhankaso ukhombisa ushintsho olucacile endleleni umasipala oziveza ngayo emabhizinisini, kubatshali zimali nabanye ababamba iqhaza osebenzisana nabo. Asizibeke lapha okwamanje, asiphinde sihlangane futhi nangesonto elizayo.